Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthembeka kwakhe. Mhlambe izwi lokuqala engifuna ukuqala ngalo the word for today engifisa uyibhale uNkulunkulu sengihlelele. uNkulunkulu sengihlelele. uNkulunkulu sengenzele, uNkulunkulu senginqobele. uNkulunkulu usengihlelele. uNkulunkulu uyahlela ithandwa zami yazi kwesinye isikhathi we miss the point. We just don't understand ukuthi uNkulunkulu uyasihlelela. uNkulunkulu uyasenzela izinto singanakile. Umbona uNkulunkulu esethi hawu kanti wena ubuyitshela ukuthi kuzolungiswa ubani? Kanti wena ubuyitshela ukuthi kuzokwenzakalani? uNkulunkulu uyasihlelela, uNkulunkulu uyasinqobela, uNkulunkulu uyasilungisela. uNkulunkulu does not need any protocol. uNkulunkulu does not need to wait for anything ukuthi hayi faneke wena uzongibona ngesikhathi esokuthi hayi wena faneke ukhulume nosibanibani. No, ithandwa zami, uNkulunkulu uyasihlelela. uNkulunkulu akana protocol. uNkulunkulu akana ndaba na wonke lama routines ethu. Bethi belungisa bona ngala bekhuluma ngala benza ngala nabeplana ngala athi uNkulunkulu no mina ngizohlela kanje. Kodwa into engiyithanda ngoNkulunkulu uma esihlelela ave ngenawo umsindo. Noma futhi esesenzela ave ngenawo umsindo. Ubona into seyenzekile bese uyarealize ukuthi awu kanti lenkunzi ibisihlele kanje. Kanti lo muntu ubesehlele kanje. Kanti uNkulunkulu wami ubesengihlelele kanjena. Ufuna izwi lokuqala namhlanje uthi uNkulunkulu uyangihlelela. Uyakuhlelela wena sithando sami uNkulunkulu. Uyazi ngiyafisa ngelinye ilanga einkingeni obhekana nazo, ovalweni obhekana nalo, nokwesaba obhekana nakho, nakona konke ukubalisa nokuyaluza kwenhliziyo, ngiyafisa lingaphumi leli gama emlonyeni wakho, mina uNkulunkulu wami uyangihlelela. Thandwa zami, ngifisa ukusho lokho kukunabantu egeyithini bephethe izikhali bezonibulala. Uthi kodwa wena mina uNkulunkulu wami uyangihlelela. Ngifuna mina ukusho lokho kunencwadi abakunika yona of retrenchment. Ngifuna kodwa mina uthi mina uNkulunkulu wami uyangihlelela. Ngifuna mina ukusho lokho othandwa inhliziyo yakho ese-ICU. Uthi mina kodwa uNkulunkulu wami uyangihlelela. Ngifisa mina ithandwa zami ukusho lokho kunebhokisi endlini othandwa inhliziyo yakho eselele kobandayo. Uthi kodwa mina uNkulunkulu wami uyangihlelela. Yabona ithandwa zami, uma uNkulunkulu esehlela yonke into uthi ubhala kahle konke kusebenzelana kube kuhle kwabamethembayo uKristu. Konke kusebenzelana kube kuhle kwabamathembayo uKristu. Yabona uNkulunkulu mesekuhlelela bona bangakunika udaka bathi xova udaka kanti abazi wena ukuthi lolu udaka olixovayo when ulixove and the more ulixova uthi usuka ubulenza izitini uyovusa umuzi ngodaka bona bebeyitshela ukuthi bayacindezela ngalo. Yabona kunendatshana engiyithandayo. Kunabantu abasebekhathele ile mbongolo. Bahamba boyimbela umgodi omkhulu. Base beyifaka kulomgodi. And mabeyifaka kulomgodi bonke bese beyahamba bathatha izibi, bathatha inhlabathi bayoyigciba le mbongolo. But something amazing as beyifaka le mbongolo kulomgodi yakhala le mbongolo, yamemeza le mbongolo, yakhala le mbongolo. Uyabona ukuthi ayithandi into eyenzeka kuyona, iyakhala. Bayithele ngenhlabathi yakhala, bayithele ngenhlabathi yakhala. And over suddenly ayisakhali le mbongolo bayitshela ukuthi ke isiyafa le mbongolo. But mayolunguza lo muntu indaba le mbongolo ingakhali manje. Every time imbongolo beyithela ngomhlabathi, beyithela ngezibi emhlane wayo, it will shake its back
bese iyayigcoba lenhlabathi nalo doti lo. Every time beyithela it shakes it back, and then and stamp on this, it shakes it back, and inhlabathi nezibi ababeyigciba ngayo kwaba ikona that elevator lembongolo yaphumela ngaphandle. Angazi noma niyangizwa nithandwa zezulu. Ungakhali kakhulu, ungakhali kuze kweqe. Le nhlabathi abakugciba ngayo iyona nje ozoyigcisha uphumele ngaphandle. Lolu daka abakuxovisa lona ilona nje ozokwakha itin nama blocks uvusa umuzi bona abebeyitshela ukuthi wena uyohlupheka uzufe. Uyabona ithandwa zami, ngifuna uyibhale lento uyisho. uNkulunkulu akafuni ngomuntu wakhe. uNkulunkulu akafuni ngami. Ngeke uNkulunkulu abukise ngawe. Ngeke uNkulunkulu akwenze ihlaya. Yabona uNkulunkulu akafuni ngawe. Yabona izingane zethu ezincane zivama ukuthi ngiyabheja mina ngoNkulunkulu wami. Hayi ngiyabheja mina ngoNkulunkulu. Mina ngiyabheja ngoNkulunkulu. Mina ngifana noDavide uthi sengimdala namabanga sengiwahambile. Athi angikaze ngimbone kaJehova senqotshiwe. Ngiyafuna mina ithandwa zami uyazi le ndaba ukuthi uNkulunkulu akafuni ngami. uNkulunkulu anganqamuka kabili ngami. Yonke into beyihlelela wena ukukulimaza ngayo ungayilwisi, ngoba iyona ezokuphakamisa. Ngifuna ukuthi kuwena ake ubuke uNkulunkulu ekuphakamisa. Ake ubuke uNkulunkulu ekwenzela izimanga. Awuyeke ukukhala manje. Yabona ithandwa zami, kaningi siyakhala thina. Kaningi siyabalisa thina. Kaningi kancane sesiyankulunkulu, sesiyoceba, sesiyankulunkulu, sesiyokhala. Yabona khona abanye abantu ama-altar abo, amalathi abo agcwele inyembezi zokukhala, agcwele inyembezi zokubalisa. Khona abanye abantu abaze babhala inkinga zabo phansi bayoyifaka kuma-altar abo. Hayi thandwa zami, awungajwayeli altar lakho ukuthi ulakhele inkinga. Angabi altari njalo wena ohlezi uthi hayi kuleli altari ngizobeka inkinga ukuthi no, akuwe kube ialtari lendumiso. Uthi ngiyakwazi okwenzekile kodwa ngiyamazi ukuthi uzonginqobela. Yabona enhlizweni yami kuhlezi kuvuka le ndaba kaAbraham noIsaka, ukuthi uAbraham ukhuphuka intaba eyonikela umntwana wakhe, kanti uJehova on the other side of the mountain uyehla usezokhuphula imvu yomhlatshelo. Yabona ake ufunde umethemba uNkulunkulu. Ake umethemba uNkulunkulu kungasathembisi. Ake umethembe uNkulunkulu bonke eduze kwakho sebethi hayi ucima umshini. Yazi mina ngiyafisa umethemba uNkulunkulu when your family members sebethi asambe nisiyokwenza ama preparation omngcwabo wakho kodwa ungakashoni. Kodwa ngiyafuna mina umethemba uNkulunkulu. Mina ngiyafisa umethembe uNkulunkulu othandwa inhliziyo yakho esekulahlile, esethi ay mina ngiyiboni lento yakho yenzeka, angiyiboni lento yethu iphumelela. Hayi thandwa zami, ngiyabheja mina ngoNkulunkulu wami. Akumethemba uNkulunkulu. Ngiyafisa mina umethemba uNkulunkulu kungasathembisi. Ngiyafisa mina umethemba uNkulunkulu even if it means you the only one
uthi ngiyamazi mina uNkulunkulu ngeke angilahle. Oh moya ongcwele. Ngiyamazi mina, yabona ithandwa zami, kunale nkonzo ebalekile yokwazi ukuthi usukaphi noNkulunkulu. Uyabona abantu abazi sisukaphi nale ndoda. Abantu abazi ukuthi le ndoda ikwenzeleni. Yabona ngelinye ilanga uDavide uthi mehlele ehlalweni izinto zingenzeki, mehlele ehlalweni ebona abantu bemvukela, mehlele ehlalweni ebona izitha, ebese kuyavuka kuyena ukuthi kodwa wena wangilande kwaluseni. Wangilande kwaluseni. uSamuel esefikile ekhaya ngokwakhe eseyibonile inkosi. Kodwa wena wathi awubafuni bonke. Wathi angiyolandwa ekwaluseni. Wethandwa zami, ngifuna ukuthi kuwena nakumina, whatever is meant for you will one day land itself on your lap. Write that down. Whatever is meant for me will one day land itself on my lap. Whatever is meant for you will one day land itself on your lap. Angicikile ekutheni mina ngiyafuna noma ngifuni. Angicikile ekutheni ngizosayina noma ngeke ngisayine. Angicikile ekutheni appointment ikhona noma yikho. Angicikile ekutheni ivacancy ikhona noma yikho. uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukuvula umgwaqo phakathi kolwandle. Whatever is meant for me will one day land itself on my lap. Ungatatazeli. Yazi sometimes sina silinyazo ukutatazela. Sometimes silinyazo ukuthi sifuna ukuyosiza uNkulunkulu. Ubani othe uNkulunkulu udinga usizo lethu? Ubani kahle kahle ithandwa zami othe uNkulunkulu akakwazi ukuzenzela lento? Ubani othe uNkulunkulu, yabona musuku invite ku strategic planning kaNkulunkulu akakasimeni. Uthe uNkulunkulu awuphumi. Yazi futhi uNkulunkulu ngiyamthanda mina ngoba uyazi siyatatazela. Ngoba uyazi sithathela izinto phezulu. Ngoba uyazi sosuke sambe siyoxoxela abantu aba wrong. Ingakho kwesinye isikhathi uNkulunkulu engekasimeme kuma strategic plans akhe. Akumiyeke azenzele, akumiyeke ayilungisele, akumiyeke abe uNkulunkulu. Ayithandwa zami, whatever is meant for you will one day land itself on your lap. Methembe ngoba uzokwenzela. Mucele bese uyamethemba. Namhlanje ithandwa zami ngiyafisa siyobuka izwi likaNkulunkulu. Luke chapter 7 verse 18 to 23. Igama lami nguFato Thembelani. I am a Catholic priest in the Archdiocese of Durban. We are here to pray and to listen to the word of God. Luke chapter 7 verse 18 to 23. The disciples of John told him about all these things. John summoned 2 of his disciples and he sent them to the Lord to ask, "Are you the one who is to come, or should we look for another one?" Ngiyayithanda lo mbuzo. Ngiyawuthanda lo mbuzo kaJohannes. Abafundi bakhe baya kuyena bayomxoxela ngalezi imangaliso zikaNkulunkulu. Yazi ngiyafisa ithandwa zami ngelinye ilanga abantwana bethu bakholwe kuNkulunkulu ngenxa yeimangaliso uNkulunkulu azenzile empilweni zethu. Ngiyafisa ngelinye ilanga abantwana bethu bazane noNkulunkulu ngoba bebuke inkambo yethu. Khona into ehlezi isengqondweni yami at the back of my mind. You cannot give up because someone looks up to you.
You cannot fail because someone holds you in high regard. Yabona khona isigaba empilweni la njengomzali okhathala khona. Njengomzali la uyitshela khona ukuthi hayi ngeke sengiright mina. Njengomzali la uyitshela khona ukuthi ayi ngeke ngisaqhubeka. Kodwa bese kuba khona lenkonzo evukayo ethi angikwazi ukwenza njalo. Because makuhluleka mina abantwana bami bazoba yini? Makushaya mina kudlule kumina abantwana bami bazoba yini? Yabona izolo bengisekhaya nginobhuti omdala nabafowethu senza izinto zasekhaya ebese ehleka ubhuti omdala ejova abafowethu abancane athi yabona nina niyaganga nina umuntu ngeke anishiye eminyango athi gadana umnyango ngoba uma sithi gadana umnyango kuyacaca impi ingangena isilimaze sonke la endlini. And the essence of it comes from ubaba wethu ukuthi there was always this belief, if ubekwe eminyango you are a trusted soldier. If ubekwe eminyango you are a trusted soldier, because ayikho into embi ezongena la endlini wena ungayazi. Ayikho into embi ezokwenzeka la ekhaya wena usaphila usemnyango. Ayikho into ezongena ingadlulanga kwena. Thandwa zami, I would love you to reflect about that word. If ubekwe emnyango, you are a trusted soldier. Now, umnyango could mean many things. Umnyango could mean outside. Umnyango could mean a door. But you are a trusted soldier. Ingakho, if you go to the Greco-Roman world, a watchman was never indoors. A watchman was always outside. Yena wayibuka izinto. Yena wayibheka izinto. Yena wayumqaphi wokuqala. Khona into eshiwo umntaka Maria ngelinye ilanga athi tshe abalahlila bakhe seliphenduke inhloko yegumbi. Wethandwa zami, ubokubuka umuntu osebenzayo. Monday to Friday usuke sebenza, Saturday ubusy, Sunday usesontweni ubusy. Akanaso isikhathi sokuhlala abekwakhe enza izinto zakwakhe. Kodwa uma eke waba ne-leave, uma eke wahlala kwakhe, yila ibuka khona ukuthi hayibo la ekhaya akusekho ukuthi sekwenziwa kanje, sekunje. Khona ezinye izinto uNkulunkulu adinga ukuthi akunikeze i-insight kuzona obungeke uzibone uma ubungekho emnyango. Uthi namhlanje uJohannes hamba nombuzo, are you the one that we are waiting for? Are you the Christ, or should we wait for someone else? Nankumbuzo wami, ubani wena kini? It sounds so simple and yet it's so deep. Ungubani wena kini? Who am I to my family? Who am I to my family? Yabona khona abanye bethu emndenini esithi masibabuka bese njengomzali ngithi ngiyakubonga uNkulunkulu ngosibanibani, nanti ithemba lami, nangu umuntu ongikhiphe ekuhluphekeni, nangu umuntu engabona ngaye ukuthi ngiyakwazi ukuletha umphefumulo, nangu umuntu engabona ngaye
ukuthi ngiyakwazi ukuthanda nangumuntu engabona ngaye ngiyakwazi ukubekezela nangumuntu engabona ngaye nami ngumuntu. Yabona ithandwa zami kunabantu, I always say this, in every epoch, in every time kunabantu uNkulunkulu asilethela bona. And most of the time they are never understood. Kodwa kunabantu uNkulunkulu abavusayo okuyibona abazosihlelela, okuyibona abazosilungiselela, okuyibona abazophelelisa izinto empilweni zethu. Who am I to my family? Ubani wena? Yo thandwa zami, yabona indaba yomntwana, not bonke mhlambe, but khona abantwana abayisipho, khona abantwana wonke umuntu uyisipho, but I'm talking differently la. Wonke umuntu uyisipho, I'm not denying that. Kodwa khona abantwana abafika with a special assignment. Uthola ukuthi mhlambe abazali bahlulekile, ogogo nomkhulu bahluleka, ebese kuba khona i-meeting ezothi kumzukulu thizeni masimfake eze la emhlabeni. Ngalowo mzukulu mhlambe leyanto iyolungiseka. Wethandwa zami, khona imfihlakalo engifuna ukunikhumbuzisa yona ngoba niyayazi. Uyamazi ugogo nomkhulu owayekade engenawo umuzi, ayida bahlala kubo noma bahlala kamfowabo noma kadadewabo noma emqashweni. Uyamazi uma nobaba abakhule bengenalo ikhaya. Uyayazi ingane engumzukulu okuyiyona ezokwakha ikhaya nomuzi wakubo kama wakhe, by definition kubo umuzi kagogo nomkhulu. Ugogo nomkhulu engenawo umuzi, ingane zabo ayibanga nalutho, kodwa umzukulu uzofika khumuzi athi makhumuzi umzukulu avusa umuzi kagogo nomkhulu. Khona abanye abantu abafike because there is a mission they must accomplish. Khona abanye abantu abafike because there is a purpose for impilo yabo yaleli khaya. Who am I to my family? Ubani wena emndenini wakho? Angibuzi igama lakho. I'm not interested egameni. I'm not interested ukuthi ngizalo ubani, but I'm interested ukuthi mina ngilethelweni kulomndeni. Mina ngilethelweni kulomphakathi. Mina ngilethelweni kuleli bandla. Mina ngilethelweni kulabantu engiphila nabo. Yabona bebe ngikhuluma nenyinsizwa umngani wami izolo masikhuluma uthi lo baba masikhuluma naye uyajula. Uthi mina khehle lidala ngithi mina mkhulu, athi yabona ngeke ngihambe kwesinye isikhathi ngibuke ama conferences, ngibuke inkonzo, ngibuke zonke lezi zinto, bese sihlala kwele mimoya sijula, ebese uyabuka ukuthi ayabona le yansizwa inogcobo ibiziwe. Phinde futhi umbuke lo munye usho ukuthi uyabona loyana weza la ngoba nakhe ethanda. Bese ngihlala ngiyibuka lensizwa ngithi mina ufuna ukuthini? Athi khona umehluko phakathi komuntu obizilwe ebizelwe into nomuntu oyekuyona ngoba eyithanda. Nempilo injalo. Khona omunye umuntu, they were born for this. They were built for this. They were created for this. It's effortless. Yinto uNkulunkulu ababizele yona.
yinto uNkulunkulu athe wena nakhu engikwabela kona. Ingakho ithandwa zami kweminye imizi as long as usibanibane esebenza akekho yohlupheka. Uthola ukuthi he moya ongcwele, uthola ukuthi kwamsebenzi awenzayo awumnikeza imali engakanani. Mina ngazi abantu abahola izumbulu zemali kodwa abanalutho. Abanalutho. Kube khona ongathathi nasentweni, akahlupheki, unakho konke. Akathathi nasentweni, nakubo bayadla. Uyamazi umuntu ongatholi imali ongenalutho kodwa wondla imndeni ewu3 ngento encane angenayo kwayena. Thandwa zami, khona abanye abantu eyabo lento. Khona abanye abantu they don't have to work hard ngoba vele isabelo sabo. Thina namhlanje uJohannes, are you the one who is to come, or should we look for another one? Ubani wena to your family? Yabona ngihlezi kwesinye isikhathi ngizindla ngijula ngale ndaba. Hlobo luni lomuntu othandana naye? Hlobo luni lomuntu oshade naye? Hlobo luni lomuntu ofuna ukuphilisana naye? Yabona kwesinye isikhathi efanele uhlala ubuze. Ungadidwa imizwa. Ungadidwa uthando. Kodwa buka umuntu onaye. Yabona khona abanye abantu othimu nabo ubona ukuthi la likhona ikusasa. La singalakha ikusasa libe ngcono. La umuzi kaBaba usoze wahlupheka. Kodwa futhi khona abanye abantu othimu ubuka bese uyabona ukuthi hayi, ngeke ngifinyelele la engifuna ukuya khona la. Noma ngathiwa ngishaya kanjani lembongolo, ngeke igijimise kwehashi ngoba imbongolo. Khona ezinye izinto ezithandwa zami empilweni othi muyibuka kumele ube neqiniso, urealize ukuthi cha, lokhu akuyikona. Lokhu ngeke kwazi ukwenzeka. Jesu ubuza umbuzo, uJohannes rather ubuza umbuzo, are you the one, or should we wait for someone else? Umuntu nomuntu kumele ubuze lo mbuzo empilweni yakhe. Is this it, or should I wait for something else? Now, khona impendulo. When the men came to him, they said, John the Baptist has sent us to ask, are you the one who is to come, or should we wait for another? At that time, he cured many of their diseases, sufferings, and evil spirit. He also granted sight to many who were blind. And Jesus said to them, go and tell John what you have seen and what you have heard. The blind regain their sight. The lame walk. The lepers are cleansed. The deaf hear. The dead are raised. The poor have the good news proclaimed to them. Uyangimangaza uJesu. Are you the one? uJesu ambanotshela uJohannes senikubonile nenikuzwile. Ishosha ziyahamba, imungulu ziyakhuluma, impumputhe ziyabona, abaxakekile bathola usizo. Mbani nomtshela uJohannes senikubonile nenikuzwile. Go and tell John what you have seen and what you have heard. The blind see, the lame walk,
the poor have the good news proclaimed to them. Bona ithandwa zami, uma lento okholelwa kuyona ingakwenza umuntu ongcono nomuntu o better than before, then mhlambi yeke uze kule ngikholelwa kuyona mina. Uthi namhlanje uNkulunkulu wami impumputhe ziyabona, ishosha ziyasukuma, imungulu ziyakhuluma, ithuli ziyezwa. uNkulunkulu engimaziyo yasiguqula isimo somuntu. Write that down for me. uNkulunkulu wami uyasiguqula isimo somuntu. My God transforms every situation. uNkulunkulu wami uyasiguqula isimo somuntu. Ngifuna ukuthi kuwena sithandwa sami akuyohlezi kunje. Write it down for me ngakhohlwa. Akuyohlezi kunje. It will not always be like this. No matter what you are going through, noma ngathiwa kwenzakalani, akuyohlezi kunje. It will not always be like this. Uyakuhlelela uNkulunkulu, uyakulungisela uNkulunkulu. And yes, kwesinye isikhathi omunye umuntu uthi kodwa mina sengilinda isikhathi eside, kodwa mina sengithatha isikhathi eside. Well, khona umehluko phakathi kokuvubela amasi nokuyopheka a nice good cooked meal. Which one do you want? A 2-minute noodles or a 3-course meal? Ngamthuka uNkulunkulu. Akuyohlezi kunje. Thandwa zami, thandwa zezulu, akuyohlezi kunjena. Izwe alikakaboni inkazimulo uJehova ayibekile kuwena, nozalwa nabo abakaboni, noshade nabo abaqondi izinto uNkulunkulu azozenza. Hey thandwa zami, abantu basazothuka. Wemoya ongcwele, uyabazi abantu abakubona manje ebesethi uyasijala uSpanman sasifunda naye, thina sasikayitshela ukuthi konke kube nje. Uyasijalo lwana bakubuka ku TV, bakubuka on the news, bakubuka kukhulunywa ngawe ule kwi-podium or wherever you are on the stage. Kube khona ohlela phansi ukuthi uyazijalo lona kwakuyi-classmate yami, uyazijalo lona wayengishela, uyazijalo lona wayenathi ka-youth. They did not know. Yazi kodwa uNkulunkulu mina ngiyamthanda. Kunezinto uNkulunkulu ayifihlile emehlweni abantu. Ingakho uJesu in Matthew chapter 11 athi ngiyakubonga Nkosi uNkulunkulu ezulu nomhlaba ngoba lezi zinto uyifihlile kwabahlakaniphile wazambulela abancinyane. Yabona ithandwa zami, hey abantu abazi. Kunezinto abantu abangazazi ngawe. Kunezinto abantu abangeke babone manje. Yabona khona izinto ezithi mazenzeka manje uzizwe seyifakazelwa izalukwazi ezindala zithi kodwa sasibona lo yamntwana esakhula ukuthi hayi kwakhona into nje ehlukile. Sasiyayisibona sizwe nathi sisakhula ukuthi kulo yamndeni kwakuvama ukwenzeka izinto nje ezimangalisayo, kodwa hayi siyabona. Khona igama elivuka enhlizweni yami elithi abalilahlile abakhe seliphenduka inhloko yegumbi. Ngifuna ukuthi kuwena akuyohlezi
kunjena. Uthi namhlanje uJesu hamba nomtshela. Hamba nomtshele nikubonile nenikuzwile. Abangaziyo bohlezi beyazi lenkonzo engihlezi ngikhuluma ngayo, inkonzo yasokhalweni, inkonzo yasesigangeni, inkonzo yokuma phakathi nendawo entabeni bese uyamemeza. Hambani nomtshela. The blind see. They receive their sight. The lame walk. The lepers are cleansed. The deaf hear. The dead are raised. The poor have good news proclaimed to them. Hambani nomtshela. Yazi ukuthi enhlizweni yami awuhambi uyoqhosha ngaloNkulunkulu wakho. Awuhambi uyochomela uSathane ngaloNkulunkulu wakho. Awuhambi uyobatshela. Ubokubuka umuntu ekucindezela. Ekucindezela bese uyasho ngenhliziyo ukuthi lo muntu akawazi amandla kaNkulunkulu. Yabona khona thandwa zami into wena oyilahle emhlabathini uthi uyayigqiba, uyayicindezela, uyayifihla. Kanti iproblem awambulelwe ukuthi lento oyigqibayo ayigcitshwe emhlabathini, ngoba uma uyigqiba emhlabathini imbewu izomila. Ngisho noma uyasizwa leso sizulu sami. Khona into umuntu yena ayitshela ukuthi uyayigqiba, ayitshela ukuthi uyayicindezela, ayitshela ukuthi uyayilahla, ayitshela ukuthi uyayidiscarda, ayitshela ukuthi ngeke iphinde ibonakala. Athi yena ngcono ngoyigqiba lento so that akekho ozoyibona. Kanti akazi ukuthi leyo nto ayigqitshwa ngoba imbewu. Wena uthi uyayigqiba, uyayicashisa, uthi uyayigqiba, uyayidestroya, uthi uyayigqiba, uyaqeda ngayo. Kanti awazi ukuthi uNkulunkulu kufake nje inkungu emehlweni, wena wase uyayitshala la iyovuka khona. Bobuza abantu ukuthi kanti yini lena eyayigcitshwe lapha bese kuthiwa kwakuluhlobo lwembewu. Ethandwa zami, uyazi khona uhlobo lwesihlahla noma lwesitshalo oligqibayo uyitshele wena ukuthi hayi ngeke imile lento, and it takes time. Uzuyikhohlwa uyithi hayi ayimilanga le nto yafa, and only after in good season, my God, moya ongcwele athi obhala kahle, in his time he makes all things beautiful. In his time. Yazi khona into ozoyitshala namhlanje ube convinced ukuthi ifile, ngoba angeke iqhume manje ngoba its season ayikafiki. Uyothi sewakhohlwa kanti ima isizovuka ngoba izovuka ngesizin yayo. I, the Lord your God, when the time is right, I, the Lord your God, will make it happen. Bayeke abakwazi wena ulinda isizin yokuqhuma kwakho. Bona bayitshela ukuthi you are destroyed ngoba bazolinda ukuthi by now, mawukuthi manje akakamili sedestroyekile, by now you are finished, by now you are destroyed. Kanti abazi ngeke ukwazi ukuqhuma manje. Why? It's not your season. Why? Fuqhuma manje ngeke ukhule kahle. Kanti uNkulunkulu uzofana uthini umoya ongcwele? Uyamazi uNkulunkulu uzofana kwemboze athi. Uyamazi uNkulunkulu oyisikhukazi esimatshwele okuthi mama kunomlilo isikhukazi sifane sidonsa amatshwele aso bese siwafukamela sithi wena mawusondela sesiyayetha sesishonile, mawusiphakamisa agijima amatshwele aphile. Yasazi isikhukazi manginongqweqwane sithatha amatshwele so. Uyazi uNkulunkulu uyakwazi ukumsondeza umuntu. Uyazi uNkulunkulu uyakwazi ukumboza umuntu. Uyazi uNkulunkulu uyakwazi ukumengamela umuntu. Uyazi uNkulunkulu uyakwazi ukumfihla umuntu wakhe.
athi mfana wami ngizokufihla, athi ntombi yami ngizokufihla, athi mfowethu ngizokufihla, athi dadewethu ngizokufihla, until the season of destruction passes by. Athi ngizokufihla, write it down, ngizokufihla until the season of destruction passes by. I won't expose it to you. God, you know what? The cause of destruction, ayazi ukuthi izulu selikwengamele, izulu selikufihlile, izulu selithe no. Athi nqaba nami Nkosi. Athi okhuleka kamnandi, athi nqaba nami Nkosi. Khona umkhuleko omnandi, athi nqaba nami Nkosi, ungavumi, khona uhuba kamnandi. Athi nqaba nami Nkosi, ungavumi nami, nqaba nami Nkosi. Lithi izulu ngizokuvikela until the season of destruction passes by. Athi yeka isizini, athi ungalwisani ne-season of destruction, kodwa whatever they do iyo-bouncer back ngoba khona izulu eselikuvimbele. Athi nqaba nami moya ongcwele, athi hlala ngakithi, athi ohlala kimi nami ngihlala kuye, athi sinobaba sofika sihlale naye. Athi uJesu, go and tell him what you have seen. Ambani nomtshela ukuthi niboneni. Uyithandwa zezulu, awuhamba uthatha iselfie phela mfowethu, ngiyakucela mani. Kade wagcina ukuthatha iselfie, awuthatha iselfie bese uyayiposta, bese uyabatshela ukuthi the season of destruction will not harm me because khona ongivikele. Awuhamba uthatha iselfie bese uyayiposta uthi the season of destruction will not harm me because ukhona ongivikele, ogama lakhe lusikhukhukazi omachwele. Mungafuni futhi ukubaxoxela izinto eziningi, awuthatha iposter nje yakho, iselfie, ube muhle. Ayithi uthatha iselfie wena umuhle noma uyahamba uyoswenka, ugqoka ube muhle. Mawungafuni ukubatshela isitori sonke, ufana uthi nje isikhukazi esimachwele. Wena waziyo nje. Mawungena futhi uthi the season of destruction, bese uyathula. Bathi abantu wababa kanje uSibanibani wasitshela ngo-season of destruction, uyazi nje wena. Wababa kanje uSibanibani wasitshela ngosikhukazi esimachwele, wababa kanje awuhamba uthatha iselfie. Mawunqena iselfie awuhamba ucela bakushuthe, ube muhle, ubabe and post. Bagqilazi awuposte base bathi hayibo, hey wamuhle uSibanibani, hayibo uyambona ufresh kanjani, hayibo uyambona ugcwele, hayibo. Bazohamba botshelana bodwa ukuthi ahamani lento esiyenza yayenzeki laphana, kanti wena uyazi ukuthi the season of destruction will pass by because khona isikhukazi esimachwele, khona uNkulunkulu into ayenzayo kuwena usekufihlile. Wathi noma ngenzakala nanginendaba mfana wami, wathi khuleka ngane yami, athi noma yini eyenzakalayo, athi mina ngiyakutshela nje khuleka, at the season will pass by. Athi obhala kahle kozidlula izulu nomhlaba, athi kodwa methembayo uJehova akanakuzanyazanyiswa. Wethu zami, khona abanye abantu abanama expiry date, khona abanye abantu abane time frame, khona abanye abantu abayitshela ukuthi masiyiqala manje lento by that time uSibanibani will be done. Uma siyenza manje lento by that time uSibanibani will be depressed. Masiyenza manje lento by that time uSibanibani will be distracted. Masiyenza manje lento uSibanibani will be destroyed. No, abakwazi. Bona babuke i-season of destruction, kanti abazi ukuthi i-season of destruction yenzekile, yes, kodwa wena ubusuwengamelwe yizulu. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.